igcine ikhiphe isidumbu impikisana abangani ngengoma ebizwa ehlukanise unyaka eBuchanan eMpangeni ngesonto. Ngicela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ke engumfeza ngithuthunga ngakhuma lebathi ilast bona makhomede mhlawumbe emakuthi usemusha like kanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ikona okukhulu kunakho konke. Wenganza wethu igcine ikhiphe isidumbu impikisana abangani ngengoma ebizohlukanisa unyaka eBuchanan eMpangeni ngesonto. Kulesi sigameko ushona umnumzane Mvelo Khumalo oneminyaka u25 ukuthi ugwazi umngani wakhe owaziwayo wakhona endabeni. Kube ukuthi ke umgwaze ngesikhali esicijile ebesiphonsela umfowabo ngesikhathi ke eqaphela ukuthi ingxabano yabo iya ngokushuba. Umthombo ocela ukungadalula uthe ke isigameko senzeke esitolo sendawo ngesikhathi ke zasebusuku lapho ke bekuhlangana khona abafana bendawo kujajulo. Umbulali ke ufike esitolo ehamba nomfowabo wafika wesilisa ozidlalela nabangani abenye besilisa ukuthiwa ke ufike wabengelela bathi uxoxa kancane kwagcina ke kungena indaba yengoma ezohlukanisa unyaka kusho umthombo. Eqhuba umthombo uthe abatholanga kahle ukuthi umufi behamba nayiphi ingoma nomsolo ngokunjalo, kodwa ke kuvele kacaca ukuthi umsolo akahambisani nale bisho umufi ngoba ke ugcine semshaya. Umphonsa amaqupha ambala alandelana nomufi ebona ukuthi uyashawa waphuyisela ngawo naye. Kuthe uma kucaca ukuthi ke sebelo kwangempela umfowabo ekamsolo mphosela untshumentshu kusho umthombo. Uveza ukuthi untshumentshi umufi wagcina amgwaza ngawo inxebe lodwa esifubeni ohlangothini langangesobunxele. Umalumekazi kamufi uNkosazana noZipho Biyela uthe nakuba bezile ngendlebeni ukuthi ke bekubanga ingoma, kodwa ke ngeke bame ngonyawo bavume ngoba ke konke okwenzekile kwenzeke bengeke. Uthe bona ke babe bacabanga nokuthi bebanga ingoma esinayo njengoba ke babeli baseqenjini lengoma endaweni. Bona ke bafika endaweni esigameko sokonakele uMvelo besethula ukushiwa abantu ngembangelo ukufa kwakhe abanalo isiqiniseko sakho ngoba ke bengekho umuntu wazi kahle ukuthi umbolaleleni uye umbulali kusho uNkosazana Biyela. Uqhubeka wathi ke bona bashaqekile isigameko ngoba bazi ukuthi umsolwa nomufi bangamathi nolimi bebezwana bengabangani bekaze bakucabanga ukuthi ngelinye ilanga ngamenzakalisa ngalolu hlobo kusho uNkosazana Biyela. Uthe umufi nomsolwa bakhule bangabangani endaweni futhi ke abamazi umsolwa njengomuntu onodlame noma ke osebenzisa izidakamizwa. Uveza ukuthi isitolo okubulala kuso umufi siqhelile nasekhaya yize kunjalo bamfice sethule umufi ngesikhathi bebizwe endabeni ke yesigameko. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili ezithinta laphana ibangani abagcine sebabulalana laphana ngenxa ke yokubanga kwengoma ehlukanisa unyaka. Wena mhlawumbe uthina lwakho uvo ngalolu daba ake sivele hlana comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena uthina lwakho uvo ngalolu daba. Ngilasibona enganza kwethu sengiphuma manje ngiyethemba usunyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Wakho subscribe nibe nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.